la kakhulu kwintsha ekhulayo njengamanje intweni yama-drugs abanye badayisisa umzimba ziningi izinto abazenzayo kodwa ukuthi kuzona zonke lezo zinto okwenzakalayo ngeke lo muntu enza ubugebengu eSouth Africa iphoyisa lingabi khona iphuzu zahulumeni ingabi khona amanye amaqembu ezepolitiki engabi khona basuke bekhona bonke labo bantu nawo mhlawumbe sekumele kufike lesikhathi sokuthi la sibona khona la umuntu emaziyo ukuthi iphoyisa sepolice station ukuthi lenza ukuthi silisho nje igama layo kwaziwe ukuthi iphoyisa station esukuthi lihlangene nabantu bama-drugs iphoyisa station esukuthi lihlangene nezigebengu umholo sendaweni ukuthi uhlangene nezigebengu ngoba lento kuloku kukhulunywa ngathi kukhona abantu abamasajwayo ngoba into esiyenzayo silwela sivikela izwe lethu akukona nje ngoba sibhorekile o sifuna ukubukwa sivikela izwe lethu ngoba masiyeka njengamanje izingane zethu ezikhulayo amathuna ethu zowakhwifela ngamanzi kumele sivikeke lonto ingakho sithi ngomhla ka1 sonke sizobe sila lesho ubaba babani babushazi le kanti eyishoyo ethi onepasi onepassport onemaphepha ongenawo akahambe emazweni amaningi makuneziphithiphithi makuzoliwa okwenzakala nesimo singekho kahle kuke kuthiweke amazwe amanxusa bemazi ukuthi umuntu wakho usezweni elukuthi ubone seqala inqisho unqusho beke belandwe labo bantu uthi ayiba kuseneyinkinga abalandwe labo bantu kulima sekusotheke kahle zonke inkinga mhlambe ke mase kuthiwe kuyavuleleka ke indlela ukuthi sebengafika abanye abantu abaqhamuka kwamanye amazwe sikusho lokho ngoba iqiniso lithi eSouth Africa sengasho eSouth Africa emhlabeni nje wonke mancane amazwe angathi abantu abakhona abahlali bakhona umtsinzi ngokuyimilela khona bakhona abantu bamanye amazwe kodwa basuke bengene ngokomthetho kunzima uma ufuna ukuthi kungabi khona omunye umuntu wakwelinye izwe abafike bengene ngokomthetho kodwa mangineyinqusho kunezinto bake belandwa amazwe abo ngibonile nje amanye amazwe aseAfrica nganomseZimbabwe yini la kade ethi khona uhulumeni wakhona uzokhipha amabhasi ngoba ebona isimo ukuthi asikho kahle eSouth Africa uzokhipha amabhasi wonke abantu basezweni lakhe bebuye noze wathembisa ukuthi sekukhona nemisebenzi mningi imisebenzi sengisho ukuthi nabanye ke amazwe ka mhlawumbe wenza okufanayo nohulumeni wethu ke noma enalezo inkinga zakhe mhlawumbe naye ababele ukuthi uthandizwe uthanda namazwe somakhelwane abaningi babo baqhamuke eAfrica la abantu esikhala ngabo akalekelele ngokuthi omakhelwane abathatha njengamabhasi ngetransport abahambise mase siyasala silungisa izinkinga zethu kodwa mase ku right ngoba sikwazi ukuba yizwe lingenabo omakhelwane lingenabo ivakashi mase beyabuya ke sekunendlela sokuhleleke neyingcingo emzeleni kwiborder yonke into nale corruption egcwele kwa-Home Affairs ngoba abaningi banamapasi yabo nje labantu bebekana banamapasi bala eSouth Africa una 1 month usenepasi eSouth Africa kunomuntu waseSouth Africa owazalelwa la ozalwa abazali abakhona babonakalayo ongenalo ipasi ngenxa ukuthi kwaphela 30 days engayenzeli i-birth certificate angithi uyayibona ke inkinga ukuthi kumele sifuna ukuqeda ngalento kumele siqale singene nakulento yaka-Home Affairs corruption elapha ngoba abantu abaningi amapasi bawathola khona mhlawumbe kumele siqale khona kulungiswe nento asemgceleni ngoba ukwazi ukuba yizwe kukhonje nje kuthiwa umngcele lo but ayikho into evembile khona namaphoyisa akhona lo ndawana encane nawathatha ibribe benza zonke izinto yabo iningi umsebenzi okusamele wenziwe ingakho lento abantu bokufika singeke siyenze manje siyiqede manje siningi izinhlaka bekumele ungene kuzona kuqedwe lento kodwa nje mfethu bengizonxusa nje kakhulu ukuthi mhlawumbe lokuyenza ifollow up yalento ngoba into yamaphoyisa iyakhathaza uyabona sisuke siyomasha si-applyile siyomasha ayafika amaphoyisa sisho ukuthi kule family kuqashwa abantu bokufika aba-illegal kunaloko bona basuke behamba nathi amaphoyisa sithi nanga umuntu illegal engabamthatha bambona but bafuna ukulwa nathi thina masikhomza nasi isigebengu endaweni yokuthi abanye bathi kumele uyo-apply nasi isigebengu siyabonakala nasi isigebengu nanga umuntu wenza ukuthi engakho uboshwe umqashi uboshwe lo muntu okufika kodwa bona bazogada wena kodwa la ukube bekumuntu okufika mhlawumbe ngase sibanjwe nalowo muntu yabo kodwa ke nje mfethu asifuni ukwanda kakhulu sithi ngomhla ka1 siyabuya kodwa nje yenze follow up la ngoba umthetho kumele sudedele udlala indima yakhe siyabonga